Ngiyabingelela kubabukeli, ngiyabonga kakhulu kulabo abathatha iqhaza lokuba ngamalunga ale channel. Siyacela nalabo abangaka-subscribe abalithokozela lolu hlelo ukuthi ba-subscribe. Khaba, Xongo, Mehlo kaZulu, Mkhumbi kaZulu, Mdlabela, Mthintisi, Gamndane, Mlambo, Mbikwa, Mdonswa, Nonjini, Sothulisa, Tinda laseNtuzuma. Nina enadela umbuso nawunika bezizwe naqonda ukuhlupheka. Nina enakhishwa ngenoni emgedeni. Nina bakwanyathi ngalala ngecala kobe konakele. Mabhekana nempi yaseSandlwane. UMehlo kaZulu Ngobese wayeyiqhawe elikhulu ngesikhathi kubusa izingonyama uCetshwayo kaMpande noDinizulu kaCetshwayo. Wayengumfelankosi uqobo, elwela ubukhosi ngesibindi nangokwethembeka. Ibutho ayekulo kwakuyingoba makhosi, elabuthwa isilo uCetshwayo ngesikhathi esanda kuhlala esihlalweni sobukhosi. Induna yaleli butho kwakunguSigcwelegcwele kaMhlekehleke waseMangadini. UMehlo kaZulu Ngobese yena wayeyinkosana yenkosi uSihayo kaXongo kaMthintisi wakwaNgobese. Isizwe sakwaNgobese sidabuka ngasemakhosini eduze kwentaba iNtuzuma nomfudlana iMpembeni. Ngaleso sikhathi sasibuswa inkosi uNtusi kaMalakatha. Ngokuhamba kwesikhathi isizwe sakwaNgobese safuduka sayozinza eSinquthu, okuyilapho sihlala khona namuhla. Lesi sizwe sibuye saziwe nangokuthi singamaqungebe, igama okuthiwa lasusela esenzweni sokweba ubisi. Umlando wobukhosi bakwaNgobese ulandelana kanje. Inkosi uNtusi yazala inkosi uMkhumuza. uMkhumuza wazala inkosi uMcekeza. uMcekeza akazange abe nanzalo, ngakho ubukhosi bawela ekhohlweni endlini kaDonda. Inkosi uDonda yaba ngumsunguli wobukhosi bakwaNgobese eSinquthu. Yona yazala inkosi uMbikwa. uMbikwa wazala inkosi uMthintisi. uMthintisi wazala inkosi uXongo. uXongo wazala inkosi uSihayo, oyena owazala iqhawe uMehlo kaZulu Ngobese. UMehlo kaZulu wagcina esebusa isizwe samaqungebe ngesikhathi sokubusa kweNgonyama uDinizulu. Amanye amaqhawe akwaNgobese singabala uSigqalaza Ngobese nendodana yakhe uManyonyo, ababephila ngesikhathi sesilo uShaka. Inkosi uXongo yazalelwa eNdlunkulu yakwaZulu eGazini. Ayikhulelanga esizweni samaqungebe, kodwa yakhulela eKhakonina ngaphansi kweso lomntwana uSithayi kaNdaba. Yabuya isikhulile ukuzothatha ubukhosi. Yona yazala umfokazana noSihayo. Umfokazana ongomdala nguyena owalandela uyise uXongo esihlalweni sobukhosi. Nokho inkosi umfokazana ayizange ibe nanzalo, ngakho ubukhosi bawela kumfowabo uSihayo. uSihayo wabeka esihlalweni iNgonyama uMpande. Waphila waze wabusa ngesikhathi sesilo uCetshwayo. Inkosi uSihayo yaba ngezinye zezikhulu zombuso kaZulu ezaguqa mhla umntwana uZibhebhu kaMaphitha ehlasela Ondini. UMehlo kaZulu Ngobese ukhumbuleka kakhulu ngesikhathi sokuhlasela kwempi yaseSandlwane. Inkosi uSihayo yayiganwe ngamakhosikazi amaningi. UMehlo kaZulu Ngobese walwa ngesibindi esikhulu eSandlwane, ekhombisa ubuqhawe obumqoka. Emva kokukhothama kwenkosi uSihayo, uMehlo kaZulu wabeka esihlalweni sobukhosi. Waqhubeka walwa kuzo zonke izimpi ezinkulu zombuso wakwaZulu ngesikhathi sezingonyama uCetshwayo noDinizulu. Wayekhona eSandlwane, eMsebe, kwaCeza, kwaNdunu, eMakhanda. UMehlo kaZulu yena wabulawa nguMome esengumkhuzi wamabutho empini kaBhambatha.